Lesgeza indaba zo-1 KZN TV oyifundela osamukeliso kaNqulunga ngikubingelele mbukeli nazi-ke ihamba phambili osukwini namhlanje. Kwethulwe elokulekelela abesibhuda kukhuzwe ihlava sodlame lobulili kanti ANC ithi-ke lizogawula izembe kwaDukuza. Luzogxile ekulekeleleni abesifazane abangosomabhizinisi abasezindaweni zasemakhaya kanye namalokishi uxhaso lwemali olwethulwe uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThamsanqa Ntuli olubizwa nge-KwaZulu Natal Women Advancement Fund. Lokhu-ke kubheke ukuba-ke kubhekane ngqo nezinkinga ezifana nokungaxhaseki kwabo, ukungatholi ukwesekwa, ukungakwazi ukufinyelela ezimakethe nokwenza-ke bacwaswe emkhakheni. Kuvalwe inyanga yabesifazane ngokwethulwa ngokusemthethweni kwesikhwama ezizobalekelela ngezezimali ukuthuthukisa amabhizinisi abo. Lapho abazoboleka khona imali kuma-loan, short term and long term finance ahlukahlukene esivumelene nawo ukuthi angenelele ngoba si-partnership with the private sector as uhulumeni wesifundazwe. Inhloso yethu ukuthi umuntu wesifazane osemakhaya oselokishini akwazi ukuthi asizakale. Kulesi khwama imbokodo izokwabelana kwisamba sika 200 million amarandi nalapho-ke bezofaka khona izicelo zosizo kwizigaba ezahlukene. Abesifazane bagonyuluke ngezingqinamba ababhekene nazo kwezamabhizinisi kanye nabakufisayo. Vele-ke ama-challenges abantu basemakhaya kakhulukazi kuba i-access to information bese kuba i-funding, ezezimali ziyagqoza kakhulu, bese kuba mhlambe indaba ze-market. Uthola ukuthi umuntu usezenzile iy'mpahla, usewenzile lawo amaphinifi, uthola ukuthi useshoda nge-market. Omunye afise ukuqala kodwa uthola ukuthi ushoda nge-funding. Omunye uthola ukuthi usenakho konke lokho kodwa nje usedinga ukuthi agqugquzeleke, aboniseke ukuthi angaphuma ashone ngakubo. For me, ama-challenges engibhekene nawo ukushoda recruitment and ukushodelwa ama-customers because zisendaweni esemakhaya nabantu abancane. Kuvele ukuthi lesi khwama sizoqashwa ngelokhozi ukuqinisekisa ukuthi-ke isenti nesenti eliphumayo kuso lenza umsebenzi ofanele. Kuzophinde kubhekwe udaba lwemithetho edikibalisa osomabhizinisi kanti omasipala yibo ababhekeke ukuba-ke babambe iqhaza elikhulu kulokhu. Zokulungisa nakho lokungabibikho imithishonyana eminingi engenasidingo ezobavimbela ngoba masiphuma ngomuntu wesifazane ngisho wasemakhaya, uma uzobeka imithishonyana eminingi ungase abe nenkinga. Kodwa kufanele bekhona phela leyo mthetho ezoqikelela ukuthi kugadwe indlela okwenzelwa ngayo abantu lolu sizo lungenzelelwa ngokwazana noma ngobuhlobo. Bothi ngamele kusekela abantu bakwaZulu-Natal abasemkhakheni wamabhizinisi abafuna ukungena emkhakheni wamabhizinisi. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Umphakathi waseDokodeni emacambeni kuWard 1 ngaphansi komasipala waseMandeni ugqugquzeleke ngokubaluleka kokulwisana nodlame olubhekiswe kwabesifazane nezingane kule ndawo kwabulawa Amanda Mthembu eneminyaka engu-11. Isidumbu sakhe satholakala sigqitshwe emobeni. Lo mcimbi-ke ubuhlelwe inhlangano ethuma umlilo kanye nomnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu. Inhlangano ethuma umlilo kaMroza Buthelezi ngokubambisana nomnyango wezokubusa ngokubambisana basengathi umcimbi wokuqwashiswa ngodlame olubhekiswa kwabesifazane nezingane nokubonakala lubhebhetheka kakhulu kuleli. Lo mcimbi obuseDokodweni kuWard 1 kuphinde kwakhunjulwa uAmanda Mthembu owatholakala ebulewe wagqitshwa emobeni. Siyabonga kakhulu uhlelo kakhulu esihlelelo ubaba uMroza okuyena osithintela uMEC mayelana negameko nje ilokhu zenzeke endaweni yakithi la kwabulawa khona ingane yentombazane ngalesa sikhathi yayineminyaka u11 ifanele ngabe kulonyaka ifunda ugrade 11 kodwa ke ayisekho kwaba nalesa sigameko. Okusithokozisa kakhulu ukuthi umuntu owayenze lesi sigameko wagweja futhi sibonge namaphoyisa umsebenzi awenzayo. Siyabonga nanokuthi uMEC sibe no-MEC ozokwazi ukuthi makukhulunywa naye ubaba uThulasizwe Buthelezi evele sukumele phezulu ethi uza la eWard 1. uMroza Buthelezi ugxeke kakhulu isihluku wabulawa ngaso Amanda wachaza ngokubuyela kwakhe ngakubo emva kokuba enqobe nendondo. Izinhlaka ezahlukene
nazo siphawulile ngalolu suku. Singuthuma umlilo siyinhlangano engenza inzuzo kodwa ebhekelela imiphakathi yasemakhaya, abesifazane, amantombazane, abafana kanjalo ke futhi nakho konke nje okunye okusuke kudinga isandla emphakathini. Kuye kube ukubambisana nezinhlaka ezithile, osomabhizinisi abathile ukucela silethe izinto emphakathini wethu. Namhlanje ke njengoba sila sizothi sivala inyanga yabantu besifazane ngokuba sikhumbule kakhulukazi umntwana owanukubezwa kabuhlungu wabulawa waqhitshwa emobeni ngaleso sikhathi wayeneminyaka emincane na 11 years. Ngabe wenza ugrade 12 namhlanje eMatigulu, wayefunda eDokodweni Primary School, isikole nami ngafunda kusona ngaqala khona ukufunda. So ngase ngibona ukuthi uma ngibuyela ekhaya nendondo engiyithole kuyiBasadi in Music Awards yokuba i-Entertainment Radio Presenter of the Year, angibuyele ekhaya siyokhuluma ngendaba yokwehliswa kwe-GBV, indaba yokwehliswa kobugebengu osebufikile. So ke egameni lika Amanda Mthembu sonke ke somphakathi siye sasukuma sathi nje asenze isiqiniseko sokuthi ngempela siyalwa nalobu bugebengu, ijustice iyenzeka. Ukusebenzisana noThuma Umlilo Foundation sinento esibiza ngeAll Rise, la khona sithatha amantombazane nabafana abancane abafuna ukungena emkhakheni wabameli siba mentorishe. So isikole lesala eDokodweni, both the primary and the high school la Umroza phuma khona zezinye zezikole si-adoptile. So Umroza kanye neCocta eKwaZulu Natal mabathi mala lo mcimbi ongaka omkhulu kangaka sabona kufanele nathi ukuthi sizoba kanye nabo sponsors vivaneni. Kanjalo nongqongqoshe wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu, umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uxeke kakhulu isigameko waphinde watusa namakhosi ngokulwisana nalesi sihlava. Silapha nabantu bonke bomphakathi ngaphansi kwenkosi yaseMacambeni ukuzofakazela ukuthi ngempela abantu besifazane bawumgogodla wethu abadinga ukuthi bavikelwe ngaso sonke isikhathi. Amakhosi aseqalile ayadlala iqhaza njengoba sazi nemikhandlu yamakhosi bakhona abantu besifazane, njengoba sazi ukuthi abantu besifazane yibo abakhiqiza ukudla emakhaya. Ngakho ke amakhosi ngokuthi bavumele ukuthi umhlaba usetshenziswa abantu besifazane babambe elikhulu iqhaza ekubavikelekeni. Ezindabeni ze-One KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eDokodweni. Unobhala weqembu le-ANC esifundeni KwaZulu-Natal uBheki Mtolo uthi ke ngenzeka ibhantshi eligcwala umoya kwabathize kumasipala kaDukuza njengoba bematasa nohlelo lokuhlela kabusha izinto kulo masipala. Umtolo ubekhuluma esithangameni nabezindaba besibanje eThekwini namuhla ukudingida ke esithinta leli qembu. Kuzocaca maduze ngokuzokwenzeka ngobuholi obuphezulu kumasipala kwaDukuza. Lokhu kudalule unobhala we-ANC KwaZulu-Natal nalapho ke eqinisekise ukuthi ke uhlelo lokuhlengahlengisa lo masipala luzoshiyeke abanye bephelelwe yitoho. KwaDukuza ngicabanga ukuthi into esiyenzile siyiPCC kufuna sihlengahlengise ubuholi bakaDukuza ukuthi bima kanjani kakhulukazi iexecutive yakwaDukuza. I-process ke leyo esizohlangana no-SG si-process uma sesiqeda ukuyi-processa somese sibuyele kwi-regional executive committee then senze sure ukuthi ke siyayitshela ukuthi kwenziwa kanjani ukuya phambili. Kungenzeka babe khona abasuswayo ekhundleni phela kunjalo i-reconfiguration isho njalo. Kungenzeka babe khona abasuswayo. Umtolo ubekhuluma esithangameni nabezindaba namuhla nalapho ke eveze ukuthi leli qembu likhathazekile ngodaba lokwantuleka kwamathuba omsebenzi, ngakho sebejube ukuba ke kusingathwe ingqungquthela lapho kuzodingidwa kabanzi ngalokhu. Ukhombe ngenjumbane ihlanzana eliphume umkhankaso wokuphazamisa ukwakhiwa kwemisebenzi kahulumeni abazibiza ama-construction mafia, nathi ke sekholele ekutheni abatshali izimali bashalazele elakuleli. Ezinye izinto ezibanga amathuba emisebenzi abuyashayeka nokungakhulu komnotho ekukhulwini zothu. Eyokuqala ekukhulwini ukuthi abatshali imali sebebona engathi kubanzinyanyana uzotshala imali KwaZulu-Natal ngalendlela ukuthi uyazi ukuthi labantu abavala ama-project ababizwa phecelezi ngama-construction mafias baqale bavala ama-project kahulumeni bethi bafuna 30%. Not angikhulumi ngosomabhizinisi abamnyama, ngikhuluma ngezigebengu evele zifike zifuna 30% zizawufaka ku-bank account zingasebenzanga ziphethe ibhama ama-AK. Baqale bamisa ama-project kahulumeni njengoba bamisa umgwaqo, bamisa ukwakhiwa kwesikole, ukwakhiwa kwekliniki. Badlulile-ke manje sebemisa lentozana i-project zemboni eziyimele. Then lokho sekwenza ukuthi abatshali imali athi mecabanga ukutshala imali eKZN afuna ukubamba ngqinqi.
then lokho kwenza ukuthi abantu base KZN babe isisulu songakuthi umnotho ungakhuli, babe isisulu songathola amathuba emisebenzi. Ovele ukuthi ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu esifundazweni ududwe ukuba phothule uhlelo lokuhlinzeka kwabantu ngezindlu kuliwe nobugebengu futhi kunethimba elidutshelwe ovuselela leli qembu esifundazweni okuvela ke igama lika Mark Mabuyakhulu, uBathabile Dlamini nabanye, kanti kuphinde kwadingidwa nodaba lwebhange iThalam. Thala funa sikhonje sifuna siyiface sibhekane nazo iziqiniso ukuthi iThala leadership yaseThala okokuqala into efuna ukwenza ifuna ilungise into cooperative governance. They must lungise into cooperative governance bayibeke kwi level where SCTE kwi level where ama king for principles ikuwona. Mayiqeda then unondaba bam assist to work with Reserve Bank and other agencies to resuscitate into ye license yaseThala. But angeke sikwazi ukuphila ngaphandle kweThala. Mina I know ama SMMEs ayengaba asawa ubithala lalengeko. I know of ama small farmers engaba sawa if iThala lalengeko. Then ukucollapse kweThala is not just ukucollapse kweThala. Usho into eningi kubantu bakwaZulu Natal. Indabeni ze1 KZN TV kubikuntombi khona Mvubu eThekwini. Ihhovisi likahlalo wamakhosi kwisifunda uGolibongeke ongqongqoshe abangokuzalwa kulesi sifunda ngeqhaza abalibambayo ukuthuthukisa emphakathi phakathi kongqongqoshe bebebongwa kubalwa koSiboniso Duma ophethe umnyango wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu, uMntomuhle Khawula ophethe umnyango wezobuciko namasiko kanye noMbali Shinga wezokuthuthukiswa komphakathi. Ubuphume ngobuningi umphakathi wesizwe saKwaNdile eMthwalume njengoba usihlalo wendlu yamakhosi kwisifundazwe kwaZulu Natal, inkosi uPhathisizwe Shinga ebebonga igalelo kanye neqhaza elibanjwa wongqongqoshe abazalelwe bakhulelwe eMzumbe. Labo ngqongqoshe kuba lo wezokuthutha kanye nokuhlaliswa kwabantu, owezokuthuthukiswa komphakathi kanye newezobuciko namasiko. Inkosi uShinga uthi ufisela labaphathiswa ukusebenza okuhle. Usuku la namhlanje usuku lapho sibungaza khona abaphathiswa abaqhamuka kulesi sifunda saseMzumbe, kumasipala waseMzumbe, omunye futhi ngokuzalwa khona lapha ekhaya, bese kuba khona nalabo abanye abathathu beqhamuka kumasipala owodwa. Sibeke sesihlangana ke ngokubambisana nomasipala uMzumbe uthi lo mcimbi sizowenzela lapha ekhaya ukuze sibabungaze kahle abahlonishwa bethu, sibabongela, sibahalalisela futhi sibafisela ukuthi ukusebenza kwabo ukusebenza okunempumelelo nekunqubekela phambili kahle. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi uthi lokhu kubafakela inselelo ukuthi basebenze ngokuzimisela. Ziningi lokho beyifika sithola sizamukela, kodwa sanamhlanje sikhethekile kakhulu ngoba isekhaya la engivela khona nami eMzumbe. Kona siyajabula kodwa futhi kusifaka inselelo ukuthi azosethula ebantwini athi naba abantu abanimele ningakhuluma nabo abevela endaweni yenu. Lokho kusho into enkulu ngoba many a times ama politicians kuke kukhalo ukuthi umunye umuntu mhlamba kabhekanga levela khona ngesikhathi sakhe sokusebenza. Iqhuba uthi abantu besifazane abasukume babhukule bazithuthukisa. Abantu abasimele nakuhulumeni besibabukela kude, lokho nje kukodwa ukuthi abantu babone ukuthi kukhona umuntu wesifazane abangamkhomba abarelate naye, kuyinto enkulu kakhulu ukuthi bathola isifundo. Ziningi inhlelo nje ade kuAugust besizethula ukuthi beze ema offices ethu, but bazihlele la bekhona baba ama cooperatives benza ama NPOs ukuze inhlelo zifike kubona behlangene bebumbene ukuze bazuze bayithuthukise nangokomnotho kakhulukazi. Ungqongqoshe wezokuthutha uthi inkosi uShinga uyinkosi enobuhlakani futhi abakwazi nokuthi bakhankase ngokuthula endaweni yakhe. Sina inhlanhla ukuthi awathe emehlela amakhosi kwindlu abona inkosi uShinga kuyiyona engafanele ingene ibosihlalo wehouse. He was elected nayo almost 2 years ago as usihlalo wendlu yamakhosi nje basazi nje ngenxa yokuthi uyaziwa ukuthi uyayithanda intuthuko, umuntu osevena kaNgqondonkulu, ushuthi uyabona nje ukuthi uma khona nabo abangakubo kusuke kuzoba lula sisebenze kahle ngesikhathi ama election. Enye indawo ezinokuthula le okwazi ukuthi ucampaign akana inkinga kahle ukuthi uzovimbeza lonke uzoza nentuthuko, so
kuyasijabulisa kakhulu ukuthi ume-recognizer, although ke njengamanje kwi-7 term i-also characterized by into eziningi. I think izoyisiza i-development sokwazi ukuthi sisebenze kahle. Lo mbiko benuwethulelo Zamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemzumbe. Asiyitolo sibe siqhubeke nazindaba zethu. Asikwamukele imbukeli usabukele zona ngendaba ze1KZN TV nazi ke kuyihlokano kwezona ehamba phambili. Kwethulwe elokulekelela abesibhuda kukhuzwe ihlava sodlame lobulili kanti ANC ithi ke lizogawula izembe kwaDukuza. Abadidiyeli bamabutho ezizweni zamakhosi ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo enyakatho lekaMthaniya bahlangene ke empangeni ukuzobhunga ngezinkinga ezibhekene nezinduna zamabutho. Ekhuluma neziko lezindaba umdidiyeli webutho lase King Cetshwayo Zakheleni Mxulu uthi ke bafuna ukuba uhulumeni ebafake esidleleni zakhe njengoba benza umsebenzi omkhulu ezizweni zamakhosi. Abadidiyeli bamabutho ezizwe zamakhosi ngaphansi kwesifundo King Cetshwayo abephume ngobuningi bawo ke emhlanganweni wabo nokuyilapho bebezodingida ngezinkinga ababhekene nazo kanjalo ke bethole nomhlahlandlela kuzo lezi zinkinga. Umdidiyeli webutho lesifundo King Cetshwayo uZakheleni Mxulu uchaza ukuthi umhlangano buhlanganisa ukuthi ke bakhulume ngenhlalakahle yezizwe zamakhosi. uXulu uthi bazizwa beshaywe yindiva bengabadidiyeli, uhulumeni ke ubashiye ngaphandle akababhekeleli bona. Ngizohlangana nabafowethu sizobhekisana ukuthi izizwe zamakhosi njengoba sikhona njengabadidiyeli inhlalakahle sizoyenza kanjani ezizweni zamakhosi njengabadidiyeli bamabutho ezizweni zamakhosi. Njengoba ngikhona nje ngikwenkuluke incindezi ngoba phela uhulumeni dadewethu uyazi ukuthi kunohulumeni wentando yabantu. Abadidiyeli bamabutho engonyama njengoba sikhona nje siphansi kwengonyama siphansi kwamakhosi asinakekile kuzo zonke inhlelo ezenziwa uhulumeni hayi sikhohlakele. Ngakho ke ngizonxusa njengomdidiyeli walapha eKing Cetshwayo ukuthi cha uhulumeni ngabe wesifundazwe ngabe owaku national siyacela ukuthi bazi ukuthi kukhona ingubo yesilo okuzinduna zamabutho nabadidiyeli. Siyacela uhulumeni kube khona akwenzayo njengoba bebhekelele abantu ezizweni zamakhosi. Abadidiyeli bamabutho bakhaleke ngezingqinamba babhekana nazo ukuhlelelwa izinto zokuhamba uma kunemicimbi yasendlunkulu ehlelwe uhulumeni. Sibona inkinga njengokuthi kuhulumeni kufanele ukuthi kube khona ukumeleleka kobuholi bomdabu njengokuthi nje kunemicimbi eyaziwayo njengeyasendlunkulu eminyaka yonke istandard, kodwa ukuhleleka kwayo kuba nezinkinga mangabe sekufuneka ukuthi iminyango leqondene mhlambe wezobuciko nezemidlalo okufanele ukuthi ke ilekelele nangezinto zokuhamba uthola ukuthi lezo zinto akekho umuntu omelela indaba yamabutho kodwa amabutho ebedingeka. Okunye abakhala ngakho ukuthi ke uhulumeni ababonelele nabo njengoba benza umsebenzi omkhulu ezizweni zamakhosi. Kunzima kakhulu ukuthi uma kufuneka amabutho ukuthinta umdidiyeli kodwa enganikwe lutho ukuthi lamabutho uzowenza njani uma isomile noma eselambile uzowenza njani. Ngempela uhulumeni kofuneka ukuthi kubuke lokho ngoba hayi ukuthi imali ayikho. Imali ikhona ngoba phela kunama grant inqwaba yama grant akhona. Manje ke umuntu osebenza umsebenzi wesizwe nokuqoqa abantu ngempela akafanele ukuba yena khona grant ayitholayo. Bekuyimbali eyahlukene kuqhakazile ngesikhathi kamaphoyisa esifazane eMgungundlovu ehlanganyele ndawonye ukubungaza inyanga besifazane. Lo mcimbi bewugubha ngaphansi kwesiqubulo esithi thulula umthwalo kanti ke izikhulumi zigxile kakhulu kwizingqinamba esibhekene nabesifazane kulemboni yokuzivikela. Amaphoyisa esifazane eMgungundlovu athina kuba zikhona izingqinamba emsebenzini wawo kepha nawo anawo amandla kanye namava okuvikela isizwe ngokulinganayo nozakwabo besilisa. Ashoka njengesikhathi kuqhubeka umgubho wenyanga yabesifazane. When we joined, I joined in 1991. You know, my fellow compatriots, they joined because they had to guard political prisoners. That's the only way and we were employed to be admin clerks, but they changed us. Well,
I was the first year that they let us become fully fledged policemen, and we weren't allowed to work outside because we might get hurt. It took them a long time to understand that women, we can do just as much as our counterparts can, and we're just as good as them actually, and even better sometimes. Kulula, futhi akukho nzima, kudinga i-passion. If une-passion, everything is possible, kuyenzeka, akukho kungenzeki. And uhulumeni thina sibe nenhlanhla sisebenzise kulo uhulumeni omusha osesinikeza ama-opportunities ukuthi sibe la sikhona, because mina la ngikhona I'm sure in many years ago kwakungenje angeke abe khona umuntu kulesikhundla engikusona ewesifazane. Isikhathi esiningi sihlala sibambekile umsebenzi, sinama responsibilities amaningi, and umsebenzi wethu ke unama challenges amaningi nawo as well. So ukuthola ithuba njengalena ukuthi nje ke sithi ukudisconnecta kancane from work and focus on ourselves as women together with our colleagues at all levels, kusinikeza ukuthi nje sikwazi ukuthi nasemqondweni siyadistressa as well. There are many challenges in the workplace as well as how we carry ourselves outside of the workplace, but we are dealing with that. We have policies in place with regards to, for example, sexual harassment, and we implement those in the workplace. So yes, there are many challenges, but we have ways in which to deal with them. Laba bathi kubalekile ukuzithuthukisa bengabantu besifazane ikakhulu embonini yabo. Usuku lami namhlanje we decided to have this day today ngenxa yokuthi sifuna empowerisha each other. Into eningi in business, at work, nje yonke into in fashion, like ukuthi you see us in booths, then you see us out of work, so you know ukuthi the police, how they look like, where is the glitz and glam for the police. So yeah, that's the purpose of this day, but the main purpose is to empower each other. Izindabeni so KZN TV ku Ayanda Dube eMgungundlovu. Injabulo ibibhalwe emehlweni kubathengisi basedolobheni laseMnambithi enhlaneni kaMthaniya lokhu kuza ngemva kokuba komeya uMasipala Alfred Domauza Masibisi enikele ngezindlu zokusebenza ngokusemthethweni kubadayisa abalinganiselwa ku-22 abahlomuleke baveza ukuthi ke bebekhathazekile njengoba indawo yaseMnambithi inokuhlaselwa izikhukhula, kanti ke ukuphothula kwalezi zindlu kuzobalekelela kakhulu njengoba besiphilisa ngakho ukudayisa. Injabulo ibhalwe emehlweni emndenini yakhelwe izindlu ngaphansi kaMasipala uThukela. Le mndeni ngeminye yemndeni eyathinteka ngesikhathi sezikhukhula kanye nesachotho esike sahlasela le ndawo. Kade ngiwelwa indlu ikhathi eningi. Ngiyabonga ukuthi ngithole bangilekelela. Ngibonga kakhulu. Ngiyazibongela. Ngathi ngandisela nakwabanye. uNkulunkulu nje qala wena phela umsebenzi wakhe lo. uNkulunkulu phela vele ngithuthumela umuntu ukuthi azosebenza azosiza ukuthi azosiza. Ngibonga futhi ngibonga uNkulunkulu engimkhonza mina ngihamba wasenalini. Ngathi ngiyaphuma. Awu Jehova nje nakhe. Yazi ukwenza nje emphakathini uyibuze wena ukuthi kwenzakaleni. Ngeke ngidawo ngeke. Hayi. Kwaje uvulakile leli phansi. Hayibo imvula nje uzobuyibuka ngefastela kanje uthi hayibo lihane eminyango. Ukhomishana womnyango wezokuhlunyelisa kwesimilo kuzwelonke uSamuel Thobagalo uveza ukuthi lo msebenzi wakhiwe iziboshwa. Namhlanje sihlangene ngohlelo lokunikezela indlu eyakhiwe amabanjwa nalaba abakwi-parole. Thina nge-Department of Correctional Services into esiyenzile nje ukuthi siletha amabanjwa la nalabo abakwi-parole bazosebenza la. Kune inhlanganiso bathi inhlangano bathi Alimdad basincede ngokunikezela ama equipment na materials for ukuthi sikwazi ukuthi sakhe lendlu. Kanti umeya woMasipala uThukela inkosi uNtando yenkosi Shabalala uhlabe ikhwela kulabo ababoshiwe ukuba bezimisele kwabakufundayo ukuze bephume kukhona bakuphethe. Esigqugquzela ukukhulu ukubona ukuthi bangalilahli ithemba bazethembe ngoba phela ku-procedure yemthetho ukuthi ifanele kuhlala eminyaka ethile ukuze kuklineke ithupha, kodwa ngesikhathi bephumile bengaphandle baqhubeke benze imisebenzi le ngadingi ukuthi baqashwe uhulumeni
ngoba bekwazi ukwenza imisebenzi njengale bazokwazi ukunika certificate futhi namhlanje nathi emakhaya sizokwazi ukuthi sibaqashe sibasebenzise ukuthi bakwazi nabo ukuphila ngoba imisebenzi abawenzele emuhle kakhulu uyancomeka. Kanti inhlangano alimdadi ixhasele imindeni ngezinto zokwakha kanye nempahla yasendlini. We thank our donors. We thank all those who got involved and assisted the Alimdad to work together to make sure that these houses here have been built. And of course, of importance is Bauer's Furniture. See the beautiful furniture that they've given us, and it was donated for free, and amongst them many others that had assisted us. Ukhomishana uphinde waveza ukuba sitholakele isiboshwe beseqile eVaterval ebesikade sisebenza efemini. Our numbers are few. Emajele, we have more than 156,000 offenders, and we have 37,000 officials. In that 37,000, ufanele ukuthi ukhiphe laba abasebenza ema-ofisini. Usale nenombolo encane ke ile ezobheka iboshwa. So lesiboshwa lesi saseVaterval sibaleke from a farm, but we got him back. That's why ngila. Kubi kuthobe kadladla ezindabeni ze1KZN TV ngisothukela. Asiphinde futhi seyitolo siyasiqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukeli busabukele zona indaba ze1KZN TV sikukhumbuze bokuyizona beyihamba phambili usukwini namhlanje. Kwethulwe elokulekelela abesibhuda kukhuzwe ihlava sodlame lobulili kanti ANC ithi ke lizogawula izembe kwaDukuza. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Izimakethe ke zivale irandi lakuleli lu-17.64 cent emaqhathiswa nedola lasemelika libo 19.53 cent emaqhathiswa ne-euro libo 23.27 cent emaqhathiswa nopondo waseBrithani. Igolide lona belu $2,524.39 cent ounce wolo ngahluziwe wona u$79.94 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqoqoshe Cape Town City Eric Tinhla usaleke ebalisa ngakubize ngengqayizivele yethuba eliyekwe ama-Citizens eyibambe lapho iyincane khona iOrlando Pirates komlenze wokuqala wowandulelo wamanqamu MTN 8 ngolesithathu eDHL Stadium eKapa. Nakuba ke isombe sokuqala besikhomba ukuthi ke iPirates ibonana kangcono okufakazelwe igoli likaRelebohile Mofokeng ngemizuzu wokuqala, kodwa kuthe umdlalo uyophela kube sekuyiCity ephunga ngesithebe. Igoli ke leCity lokulinganisa lingene ngesombe sesibili lishawa ke uJaden Rhodes. Nasike isimo sezulu esikalendeleka. Mokeleke ziyagoqwa siphathele zonke namhlanje nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo impela sonke emnandi. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.